kahle yazi mfethu since ukuthi iphelile nje. I think aliseke isikhathi sokuthi ngithole girlfriend entsha ngeke kube ibhida idea sina. Uthi ufuna ungilahla? Ukulahle. Ngithi ngilahlelani? Angithi wena njengamanje uqeda ukuthi NI code yabona manje mfethu ukuthi siphelile sekusikhathi sokuthi ngivuke ne-girlfriend entsha ngeke kube ibhida idea. What? Angibangathi you can code me kodwa. Yeah, I know that, but ngifuna ungichazela ukuthi usho ukuthini mawuthi enelela ufuna i-girlfriend entsha wena. Does that mean ukuthi you using me for winter? No, ayikho kanjalo man. Lento ingayithathi serious hawo. Ikanjani? Ngichazele. Because it's been a pattern for the last 3 years we've been together. 3 years? Asina like 9 months together osayibana lenyanga lezi bese nokuhlukana ngazo. Hlukana nini Katla? We've been dating for 3 years straight. Hlukana nini kuphi kanjani? Yazi ayithought ukuthi mangihambe endaweni yovakasho siyamisa ukucounta then ngizoqhubeka ngokucounta amangibuye. Ayisho ukuthi ngisalele emuva ke mako nje. Okay, asasi. Come on yeah. Yazi mangingathiwa bengidlala ke ngale ndaba yokuthi ngithole igirlfriend entsha. Uyazi na mangingathiwa ngikhethe phakathi kwakho na something else ngakhethe something else. Hayi. Dlala ngami yazi, dlala ngama feelings ami. Usho ukuthini masho njalo? Dlala ngama feelings ami. Ngeke vele yima ngithi uyithe ungawathatha ngakunikeza waba in charge ngawo. Wena udlala ngawo manje. I'm joking. Yabo nayi ke inkinga yakho. Nayi. Abona every time mangithi we spend this card now ngithi ngenza something fun vele ube serious kanje yabo. And manje ngenza ujoke ngifuna ukuthi ungijabulise kancane ngibeke ismile ebusweni bakho wena uvele uyithatha serious bese uyazibuza ukuthi why ngiba distance kuwe ngisami. Something fun, ijoke ngama feelings ami. Ukuhlekisa ngendlela engizizwa ngayo ngawo. Ayawukho serious. Mangaba wazi usuhlekise ngani yeke. Ngama niyeke, not ngama feelings ami. Alright. Uya manje move. Katleho. Katleho. Elandela boyne. Ngiyacava ngiyabustand ukuphila. Mara wena izasho ukuthi le wheelchair ikhona la. Ukushaya enye entrance. Bamangazi ukuthi ngize ku stand up comedy noma kanjani. Mara wena izasho ukuthi wheelchair ikhona yabo. Yeah. Hello sister njani? Sharp wena? Angisharp nami bangibiza uCool Cat mina. Okay. Awu ima phela. Wena ubani igama lakho? Lungelo. Awu ima phela ngisafuna ukukhuluma nawe Lungelo ebo. Kupo utlolo ngidina ni watsa kutatila jwang. Hi. Okay sise. Hambi. Khuluma. Ukumtshela manje sikhuluma. Ngibhizi. Ubhizi ngani? Hey ntandi, bamba ukuthi ngibhizi. Athi ngifikile lapho wena ungibamba nge-interview ngitshela ukuthi in. Manje ngibhizi ke ngizokubona. Yeah. Kodwa yenza ngathi wrong. Wena expect ukuthi ngireact kanjani mina mawusho into efanele leziya ubawazi ukuthi ngiyakuthanda kahle wena ufuna ukudlala ngami ukhuluma into zokuthi umuntu kahle yini ngawo. Hey. Akusi next azi sizobona maybe next week and yazi ngicela ungangitext ngizokutexta mina asobonana next week maybe nakhona angikho sure ngiconfirm apho ilalele mama wethu ngicela ngakule khona ukuthi ngakabani le futhi apho ayeka ngisayifuna. Let me guess. Ayitholanga lento boyifuna esitolo ne? Yeah, ukuthi now you say Rashid lapha ngathi uyikhala mine. And mawuya kulesa sitolo akufanelanga yabo uyujahile. Kumele urelax. So afuna ke ngise esitolo esinama resources are right uzokhona ukuthola whatever uyifunayo. No, thanks. Hayibo, Lungelo, umusha la endaweni. And imagine ukuthi umngane wami angathini nje masaya ngeza ukuthi ngivele ngathula nje ngabuka i-cousin yakhe ayithanda kangaka isokola. Okay, fine. Final, sambe. Bravo 6, I'm moving in. So, what you feeling like us? Last month.
Nabangani. Akunabona futhi akubabakhe. Okay, from today sengizoba i-boyfriend yakho ne. Sizospend isikhathi sonke si-together. Ungazohlala endlini ngathi uyi-vegetable. Anginaki sharp ka-boyfriend sham. Ushaphu ka-boyfriend. Right sis, mara sekuyenzeka-ke ifoni la izela. Akiyo na interested wena. Alright, lalela, angeke sijahe le nto. Uzoyithatha slowly and gently. So usho ubuyofunda namhlanje library. You had to get ne. Mama. Awucabanga ukuthi mhlawumbe umdala usifuna together mina nawe. Yo, company kishwe sham. Oh, so when anti-happiness ne? Ay, kulungile ngiya-understand. So ithi ngitshela ngale story sami esenzeka like 12 years back yabo. So sahlala like eduze nase-game reserve yabo. So rifihlane ngimori yang teng. Relax, uzofika ungajali. Uzozwa ngami sengitshela ukuthi sesila. So mahlala eduze nase-game reserve umkhulu bekane-hash eliphephule. Pretty rare, right? So maphephule ihash la baleka ngelinye ilanga leyongena ngapha ngase-game reserve. So ngahamba ngathi ngiyolanda. Mangithi ngiyolanda ngifika ngabuya nelinye eli-black and white elinama-stripes. Mangifika umkhulu uthi hey izebra leli. Ngithi no mkhulu kusizebra leli. Ihash elifana lelana elifana la. Athi hey akulona ihash lami le-limited edition leli. Athi hayi yabo manje sesiloku saphikisana sinomkhulu ngiyadecide ukuthi maybe ngilande or ngiqhubeke nezebra ngihambe ngiyolanda ihash angisazi ukuthi ngenze njani. So ngelilanga umkhulu wathi hayi yaza senze njani. Oh ayike sisi. Futhi ke uzohlaka kaso mawehlaka so ungene lapha uhambe ngalesa strata lesa. Uzosithola isitolo ke. Okay, so wena wajika mo. Yeah, ngijika la ngiqhubekela phambili. And then mawuphuma esitolo uqhubeke straight leso strata sizokhiphela ngala uhlala ngakhona eso. Okay, ngiyalabo usama ehantle. Push, push, push. Go and get one on the beat, something like Zeus. Push, push, push. Shalom bang is moish. Sefung nigga kush. Yeah. Push, push, push. I be fisting on the push, treat it like sushi. Push, push, push. I've been pushing P. Try not get the cheese. And I push like a fee on labor. Funny how I'm gonna be making money with my friends, same time neighbors. Ayo E, where you at?